Hey, ngifuna ukusho khona umuntu ofike la uSathane wenza imistake ukumdedela. Hey, ake ngithethe nawe. Izulu alikagqibi ngeplan yalo ngawe. Noma ungacinga sengazathi ukugqitshiwe, ngeke uphinde usukume futhi, ngeke uphinde ume ngenyawo zakho. Kodwa namhlanje uSathane wenza imistake ukukudedela ungene kule ntente. Ah, my God. Samson wayethi kugqitshiwe angisenamehlo ayisekho into engizoyenza ebomini bami. Wasuka uSathane wahlela icelebration. Kanti akazi uSathane isiphukuphuku madoda. That is the fool of the fools. Usathane isidenga. Usathane uyabona usathane uma izakhela iplatform ethi kuzoma yena kuvele kuqhamuka uThixo azoma kuleyo platform. My God, my God, lithi iBhayibheli kuthe esenziwe celebration sebejabule, lithi iBhayibheli babe baningi namakhosi onke akaSiria, I mean aka amaFilisti ayephakathi nawo wonke ugovernment wawuphakathi. Lithi iBhayibheli kwalanda uSamson, kwathiwa simlande sifuna zodansa. uSamson naye waqhamuka ngestep, kwangazathi uzodansa namhlanje. Waqhamuka ngestep, watshela lo mfana owayehamba naye, wathi lalela mfana wami, angisenawo amehlo mina, kodwa ngizosebenzisa wakho. Angisenawo amehlo mina, but allow me to use your eyes. Wasethi ngidonsele kulezi kulama pillars abamba indlu. What babona umfana omncane emdonsela kuma pillars, bacabanga ukuthi uSamson uzoqhamuka ne dance engaziwa, i dance okudanswa next to the pillars. Wathi ngicela ungibambise ama pillars, ngifuna la abamba indlu. Oh my God, lithi iBhayibheli wabamba ama pillars. Bacabanga ukuthi khona idance entsha ezoqhamuka kuSamson, kanti abazi ukuthi uSamson uwabamba for the last time in his life. Maraboshaka. Kungathiwa uma eseyibambile iphila, wathi thank you my boy, run for your life, phuma kule ndlu, angifuni ubone le dance, ngoba uma wabona le dance kungazathi kuyi bad luck kuwe mfana usemncane ukuthi ungabona le dance. Ngicela uphume uhambe, ungisizile amehlo akho angiholela endaweni eright, sengiyibambile indawo eright, hamba wena uyosebenzisa amehlo akho, ngiyabonga ngamehlo akho, thank you for your eyes. Lento engivame ukuyikhuluma kuma seminars abefundisi, ngithi mina uma umfundisi usumdala amehlo akhe engasasebenzi kahle, thola abasebancane abasenamehlo asharp. Ungabi anisekhona bazalwane, ungabi namahloni ukuthi mfana nganginamandla futhi ngisenawo amandla futhi ngisenamava, ngisene experience, kodwa amehlo angisenawo. Let me use your eyes, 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 let me use your eyes. Khona abanye la amehlo abo akhishwa kudala. I don't know ukuthi umbono wakho wathathwa yini, umbono wawunawo.